Sanibonani bafowethu enhla nasezantsi la kufinyelela khona lolu hambo lwethu. Ngiyathemba bafowethu uthi niyaphila. Angiphili ke mina bafowethu. Kakhulukazi eHarding. Bafowethu njengamanje siyangena eHarding sizobona ukuthi izinto ezimi kanjani eHarding ukuthi yona lento lesikhuluma ngayo ukuthi ayenziwe eHarding noma yenzeke eHarding iyenzeka yini ngoba phela kuyasiphoqa ukuthi into mangaba seyiqalile siyilandelele siphinde futhi siyiphethe. Sizongena manje eHarding bafowethu sizochecka yonke into ukuthi kwerekwere umuntu wangaphandle iforeigner liyahamba noma liyaqoqa noma liyathutha yini. Iyona into esingayo ke namhlanje bafowethu. Siyabonga kakhulu sisazoqalaza eHarding asiqalazeni sonke bafowethu asilibone eHarding ukuthi limi kanjani. Nestupile. Cela nivale. Ngizoliqoqa le tende yabo ngihamba ngenqola nje ngizolifaka lapha enqoleni le tende. Cela nivale la. No noma ngaqeda ngicela nivale. Ku late. Cela nivale. Noma iqoqele le tende manje igodukele nalo. Hayi sizovala. No uzogodukela nalo. Uzogodukela nalo. Ngizovala. Asidlali phela. Ngizovala. Manje sesengazathi siyadlala bafu. Ngihamba uqedela lapho ngifana nina. Ngihamba uqedela kini. Hayi kumulelo ungahambi into moto. Bafa asidlala siporekanga ngokusibona. Ayikho into engifuna ukuyizwa angiporekanga yabo nje ngibona anginaso nesizungu. Siyovala uyavala. Okwesibili ngikukhuza. Okwesithathu ngeke ngikukhuza. Okwesithathu ngeke ngikukhuza. Sawuzongisusa. Okwesibili namhlanje. Sobona ukuthi kulisofika. Wona uthi sihlala amamuvu. Anginaso isizungu njengobona. Athi uyavala. Anginaso isizungu ikutshela lonto leyo. Ngicela ngikhulumela ngayo. Shola. Bathini? Utasibambisana manje bathasibambisana. Baseyenza. Ubani omnyeze inkinga? Uba ukwakhuluma naye ngapha. Ngiyacabanga ukukhuluma nombeni kodwa Acabanga ukwakhuluma naye. Yabona ukuthi uyasiphula isivumelwano. Uzolamba mkhaya. Awuzolamba guys. Usukuyenza. Uba indoda manje ufunda uba namaseko. Ufunda uba namaseko. Thina sonke siba nabantu besifazane. Bana bekhona abantu besifazane nabesilisa. Labantu besilisa obabona bebuka amakorekwere ezenzela la. Ba abantu besifazane ngomthetho. Ba abantu nje besifazane. So musa ukuyivumela lento. igama ngithandele nabantu abasibambisana. Uzobambisana noba. Lo muntu udla umsebenzi wakho. Emsebenzini wakho ufuna ukubambisana noba. Ufuna ukusiza oba emsebenzini wakho. Nomunye umuntu ufuna ukusiza. Sukanga lamkhaya. Sukanga mkhaya wesibili ngibuye. Okwesithathu ngiyaqaqa le tende. Uzolifaka lapha emotweni. Ngiyaqaqa okwesithathu uma ngaphinda ngabona lo muntu. Okwesithathu naleli lakho kathi ngiqaqa. Ngoba kushuthi wena lento esiyenza uthi kuyadlala. Mhlawumbe nje emkhaya ngesizungu. Umuntu ngesizungu mkhaya. Anginaso mkhaya nakancane. Yeke lento le eninza. Mana amadoda lwelizwe lawo. Hayi amadoda ahlala neka amasende nje kuphela. Yonke into okubona iyafana liyaphuma leshona liyafana. Usana ukuyenza lento. Nani ke baba sengikhuluma nani usana ukuyenza into eninza. Izwe liyahamba. Ujabulela ukusuka ekhaya eHarding. Iyona le Harding le enje. iHarding okhule kuyiyona le nje. Khona ke Usana bafowethu kufanele kusuka umoba. Mazizondo amakorekwere sizondo sonke naningazondo. Kodwa into esikhuluma yawo wonke umuntu. Amakorekwere lala nezingane zenu kodade bethu. Amakorekwere athumba izingane zenu, amakorekwere adayisela izingane zenu ehungu nomakhelwane bethu. So kunina nje kumnandi Christmas. Fanele kusuka umuntu lethe kwinezele eHarding. Ngihlala nokuhlala leHarding. Ngizolungisa indaba yena leHarding. Sana ukuganga bafowethu. Masifa esibulala sifeni sonke atabulala umuntu oyedwa. Lento ukuthi abantu bakwaZulu bathi ngale South Coast asibambisene baqinisile. Amadoda angale South Coast ayikho lento yabo. Into akwazi ukuyenza ukubulala omunye umuntu ase South Coast, awakwazi ukulwela into ase South Coast. Awakwazi ukulwela into ase South Africa. Awakwazi ukulwela into yakwaZulu. Akude kubulaleni umuntu wakubo kuphela. Amadoda la
Unjalo hayi. Iy'nsizwa zala zonke insizwa enizaziyo niyivumile. Zonke niyivume ngey'bhanga. Ayikho insizwa eniyivume ngokuthi ilungisizwe ngaphandle kokubulala umuntu. Nisukuma nini bafowethu? Umuntu aloko abe yedwa esaphosti ngaka. Hayi bafowethu ngeke. Kulungile kodwa. Uqedele lo mfethu lozosala. Befunda lapha ngicela usale somqedela. Mawuqeda ubaba lo usale somqedela ubaba. Angini vele bungakhokhi lapha. Uzosala uzokhokha la. Kulungile. Wenzani? Khuluma phela ungakhulumeli phansi. Angithi yaza ngiyamemeza. Wena wenzani la? Ukugunda nokudla kuyahambiselana inwele nokudla. Yindaba. Ukhulume bafu. Futhi mawuze ukhuluma umusho. Ukugunda nenwele kuyahambiselana. Mina ukudla nenwele kuyahambiselana. Wena umnikazi wala noma ukudla ohlela phansi. Ukhulume naye. Vala leli tende, ungaphindi uvule la. Vale manje. Makusuka ingane le uvala itende. Akithi uzwile? Ungaphinde ngibuye la. Akithi uyangazi vele. Ungaphinde ngibuye la. Okwesibili ngifika la. Okokuqala ngafica ubalekile. Okokuqala ngangakufika. Bakutshela labafana labo ube ngikhona. Okwesibili manje ngila. Ngeke ngifike kwesithathu. Angithi uyazi? Ya, qoqa leli tende leli. Engathi iyakhuluma indoda lena. Hayi, ngakakhulume naye. Ngakhulume. Ngicela umqaqisi. La bafo ngeke uphinde. Yenza nje baba. Khona insizwa la yana iharding efunda ngani. Ngeke uphinde ube la. Ilaphi la ikhona? Ila irank. Angithi uyazi bafo? Ya. Hayi manje. Ya uyaxoxa manje singabuyi ngabusela. Singabuyi ngala. Sabanye la mama ngibuya la kwenzakalani? Hayi, akakwazi ukukhuluma ubaba. Akakwazi ukukhuluma ukube akwazi ukukhuluma ngabe lo muntu akavulile. Ubani okwazi ukukhuluma la kunini? Ubani okwazi emadoda phela ngizile ukuzodlala la. Mina nabakithi akwazi ukukhuluma. Nakhuluma nathina le ndoda. Hayi, ndoda lona thina. Nakhuluma nathini isiZulu leso. Sakhuluma sathi. Wathini makhuluma naye? Siye lapha kuyena uyosho wakhuluma wathini? Qoqa lapho mfethu. Wakhuluma naye. Yini eyokwenza wakhuluma naye? Eyinabo ukuthi angazi ukuthi ithini yini into? into ukuthi Yini i-permit yani? Njengoba ekundini wele la udayisa ukudla la udinga i-permit ngale yonto. Wena mawungena e-restaurant kufakwa liqoko lemakhanda. Lo udayisa ukundini wele wena la udayisa ukudla. Nje right there. Sakhuluma savumelana sathini nawe. Wena uboni lokho. Awuboni nalokho baba. Ufuna kwenza uba. Ilaba le business. Angithi leni. Ubani okuzomela asuse lo muntu? Imina. Nginalo business la. Ngizotholani mina? Angithi wena ama customer akho ayakhala ngeinwele la. Wena ukhala ngeinwele la. Manje ubani efana atshele lo muntu? Mina. Uzovinjwa nomuntu usuka blo muntu. ayisuka ngaphandle. Kuliphi izwi? Menga rap ingane yakini abaleke ungathi uba igama lakhe. Kodwa wakhelene nawe kodwa umazi uba. Ayangimazi. Sana ukuganga madoda. Kana amasende nawo okwenzani? Awani, uhlulwa lo mfana wena lo. Ayangihloli. Yini inkinga pho? Awungcono ngokulanjela yena. Yini inkinga miyeka yena, ukhuluma nami, sikhuluma sobabili. Yini inkinga? Nanza ufuna ukushawa kwanini? Newiki yapho. Nanza ufuna ukushawa, kunomuntu wakhama ngaphandle azovula into sizokukudla. Uthuli. Sakukhuza nakuqala. Sakukhuza nakuqala. Okay. Asebenzi babothina ngokuthi. Asela. Waba pho angabithi. Ngakho ngabo ukufika. Hawu. Malo lo lana lwami ngiyonze njani lo lana esemsengalo namhlanje. Laziwa ke. Hawu. Ulabo ngaka mkhaya.
Hawu. Hey uyabona ngemkhaya zonke ihlambazile abashifana ngezigwini. Hayi zithini emkhaya. Hayi madoda musani emkhaya wodwa kubalelwa kanje. Ubalo. Hayi yona ke lensizwa uhamba ngayo. Nemiyekeleni. Hey bafowethu. Fana susuba. Hey. Awuyichaza wena mkhaya asusuba. Hayi nawe uyabona ukuthi kufanele aha. Asusobani. Hey. Umsebenzi waba kwenza leyo. Hayi ngabo umsebenzi. Laba bantu bahlukumeza ingane zaba uzazoba laba bantu umsebenzi obani abaqeda. Akekho wena umuntu olaba abafethu kwazi ukufunda. Fanele kusuka umuntu le mali awe sokufunda la. Kunokuthi sihlale kanje usuke ekhaya uzohlala kanje yini ungavuli la tendeni yakube wena obeka la. Nizovuka nini bafethu amaqandeni? Nizovuka nini? Plan ukuvuka nini? Hayi kodwa bafethu ngoba nabo sebeyabona. Ni plan ukuvuka nini? Sezihlahlile indlela ayi. Bafo lento iqala uwedwa nibe babili nibe bathathu njalo njalo. Uma uzondwa umuntu okufika kulungile ngithi umlwisi. Akahamba ulungisa izwe lakhe ngoba lonakele izwe kuyena. Akakwazi ukubalekela la elalungiswa khona la. Nalo alilungile walolima xapheshu lona leli. Bafethu umsana ukulala. Hayi bafethu. Okwesibili bafethu ngifika la okokuqala ngafika ungekho baba. Ngabanza ngezwa. Angingabuyi ke bafethu wesithathu lo muntu lapha. Manje ngimfika abafethu evule lapha kusho ukuthi siyavala sonke. Sekumsebenzi wenu ukuthi lo muntu akavuli, lo muntu akavuli, lo muntu akavuli. Hayi bafethu. Isemnceleni umsebenzi wethu sonke. Akuwona wami. Lo muntu bakho angavuli ngoba uma ngabe vula futhi sonke siyavala. Hayi kezwakala. Umsebenzi wethu lo bafethu. Izwe lethu lelifana. Asinalo elinye. Ikuphe khongo? Ugibelwe ngakuma khona. Awukwazi. Maye Nigeria uya ngakuphi? Hey. Kodwa bona yonke into ilula kulula ukuthi beze la. Hey. Asisukumeni bafowethu. Hayi bafethu. Baba laba shani madana ngaze ngilimali. Shani. Abantu imali. Shani madana ngaze ngilimali. Shani. Abantu imali. Bothi namba kanjani? Namba kanjani? Naba kuphi? Naba kuphi? Hayi ungibuzi leyo nto leyo. Uthini? Lifunani? Lifunani? Hey what? Hey what? Fimba! Angikwenza uqoba le ngikhuluma namabi kanjani kumina njengengane yakho ngoba nami ke ngikhuluma nami kanjani kuwena njengoba bomzalana ungathi awungeni la yeke lo limi lolo liyeke lolo nje liyeke lo ubani ongenayo awumazi kanjani So ilungisa indaba kababa. Ilula kakhulu so yenza nje ibe lula. Isiqaphaza la uza nje isiqaphaza yakazi Asitazi yonke. Yebo. So mawuthi wena mkhulu. Silishi. Wonke ngokuye ngokufasika Hayi, ngihamba nalo. Nalwela ngikhokhela phela. Sefanele lolo yithina manje. Bese joyina ngina ngoba wavuma ngekindaba. Hey baba. nje sekuyi-10 years wena nobaba sefanele niphumuke manje. Kodwa mkhulu akwazi ukuthi umuntu angadla umsebenzi kumele uthi wena kanje umkho. Ngoba uma ngabe kuhlula awufele umuntu nomuntu ngamkhulu. Kodwa akangizwanga. Ukukhuluma okuhle lo imini ufele emthini. Ukukhuluma ikona ukukhuluma okuhle lo. Kodwa le ndlela lokuqale ngakhuluma iyabulala thina nje ukuzala thina. Manje ukhuluma indlela engamele ukukhuluma ngayo. Thina baba fanele thina sibuke Lento ayenzwela Hayi yazini. Ubaba azibone igazi. Ivese uyibambe nje kanjalo mkhulu. Mkhulu. So thetha lami. Abantu abanyama. Hathi yabo. Siyama ngantoni? Uthanga khona. Yabo mina. Hayi ukuthi ngizamthumela. Ngalwa la igazi lami. Njoba Please. Njoba ungikhombisa. Dabuya. hayi la phela. Yiyo le engisho umkhulu uthi nina nalwa. Kodwa ngoba senibadala nisele. Sekuyi-10 yethu manje uthi silwe. Ebese nina niyahlala niyasuka kodwa uma ngabe kwenzeka into wakho ukwazi. Ufakazi wale waye. Angekwazi. Lo muntu ofule lapha kana permit.
njoba nawe ungenayo permit kodwa ngcono kulo muntu masipala ubopha wena nothabo umuntu ofika ngoba vela ubabophi indawo yakho la indawo yengane zakho la indawo yamakhelwane wakho la indawo yomuntu efanele aphile lapha uzokuthema lawo ezovula sukumani bakhulu liyahambisa umkhulu walwa yini esinzima manje wena umuntu osethengezana nomabini awusenayo ungayivumeli lo ungayivumeli ba ungasekhela cool kulungile la bafana mabefika asili zobasha bavale baphinde nangolodwa okwesibili sibakhulu okwesithathu nesibakhulu cela umthelele bona kumphatha kahle ukuvula kwabo kunzima nisebenza bebevulile uba igama lakho likhona igama elinjalo cha kunzima manje wena ngekho umuntu la kunomuntu oyedwa kuphela ithini futhi ingane ezohamba nalo umuntu oyedwa kuphela ekhaya yona mali engane umuntu abadinga ukuthi kwenze njani ayekho umkhomdo ngakwazi yabo nje asinamasende sonke khomba ukuthi ayikho into esikwazi ukuyenza ayikho into esifulayo inayikho into engiyenza kangcono mina buza wena ukuthi yini lefulayo hayi lo muntu udla umzila wakho manje uthini right right kwenziwe njani shoda nganzi kulekelela wena shoda ngani yini poevimbili yini evimbili mkhaya uma senze njani ngibuza ku-right njobe lapha ngokwakho ukuphazamisa umsebenzi wakho emkhakusalele wena mkhaya siyasenza ma uthi kususele yena mkhaya sanibonani uba yaphela ngoba kukusicela umiyeka ungaphinde futhi uvule akithi ngibuye kwesibili manje bafo ungasaqhubeka naye ngathi awuzwa nje ungasaqhubeka naye ngaphandle mofuna kubanjwa ngezandla kwesibili Yes. ufuna ngibuye futhi okwesithathu No. Songiyafara. wendoda Ngeke ngimsheka nje. akekho omunye umuntu okwazi ukugunda Ukunda. owala eSouth Africa ke Ngazi. sokubambele camera mfethu wathi udlala kancane nawe ma ungamjaha sofika lapho la sifika khona ngoba sizofika oyebhodi uyaphila mntaba ukhona umntwana eSouth Africa okwazi ukugunda omaziyo la yathi no la drop it yabona lo semakhaya umazi buya naye kusasa ezokugunda ngithi ugunda kanjena kuzoba right mangaba uyoqedela ekhaya le nto iyavala manje kuzothatha isikhathi esigana nisime ekhaya akayilapha ngaphesheya okugunda lapho wena mkhaya umcabanga ufuna sibe isikhathi esingana la sewulinde silinde usho kanjalo ukuthi nami ngime la
wazobaluleka. Ngikubuke emkhaya khona. Hayi wazobaluleka. Indelelo le emkhaya. Kahle emkhaya abantu abeyisathina la iningi. Ngoba ukwazi na ukuzogunda. Usengekela le nto na ubeka umshimphana. Umshini phela ngisakhuluma. Ukwazi ukugunda. Umshini. Uba igama lalo muntu ogunda njani? Cha umshini la. Uba. Wakaba isibo. Baba, unokuqathela mina ngilapho la ukunda. Kahle la mkhaya kufanele abafowethu sibavale ukuthi sibakhuze. Kodwa nina bala kithi kufanele sinishaye. Yini abantu kufanele sinishaye ke. Laba kufanele sibakhuze ngoba inina niza kubona. Ebese nina senishaye. Sizonishayela yona lonto leyo ukuthi umuntu wakini lo yabe khona awuna ndaba naye. Owakuphi lo muntu? Uphuma. Awazi. Igama ulazi. Uphuma. Uhlala. Awazi. Le mali nje obumnikeza yona uyisaphi? Uzokhona. Siyaqaqaya manje emkhaya lapho. Usiyafuthi. Uzobona nje umisa kanjani. Ngoba mina ngengime kanje. Angimi mina mkhastari. Mina ngizophakela umthakathi nongizwe noJesinta kuphela ngimi. Bafo asilu nawo kodwa ngicela uyeke ungaphindi uzo. Ngibuye kwesibili manje ngeke kubuye kwesithathu. Angani uma ngizwa nto. Seyithatha sifayela lapho imoto. Ngihamba ne-trailer lapho. Mawukuthi ngiyakufica impahla ngifaka kwi-trailer. Ngihamba nawo. Nawe awusali. So when man ngeke ngifake lapho ngiyakule one time ahambe ufike. Ngizobeka nje. Mkhonde. Mkhonde sokulini. Ufike sonke abantu bafike. Hayi yeke lonto leyo ngizojwayela kabi wena. Hawu. into echaza wapho ngesizwe vele. Hayi into esizwe. Mina ngithi akamiyeke. Hamba ukunda lapha phesheya. Lo ngoba usebenza nge-razor ngicabanga akakwazi. Sindela. Ngoba usebenza nge-razor. Naba ngeke ngisabuya la wesithathu anginaso isizulu. Ngicabanga nawe uyabona anginaso isizulu. Register. Namhlanje sizomuntu ngiyafika lapha. Ngeke bafo usuke ekongo uzogunda abantu. Sibuya eSouth Njengamanje ngofanisa lo mfana ongale ngakamusi. Mangibuya la mangikufika la siyala. Alright. Sizolo. Uyavuma ukuthi sizolo. Sengiyavuma mfike ngiyafana manje. Oh bebe bezovuma ukuthi sizolo bezovela siqale manje. Bezovela siqale manje. Ba umkhaya. Ungaphindi ulahle imali. Hayi ngeke ngizokala. Umuntu walanga kini okwazi ukugunda abantu uthi izimbuzi azidinga ngani. Alobole ngani, aganwe ngani guys. Hayi ngeke kwenzeke. Kulungile wakithi. Abantu ngoba hamba kanjani? Sure. Umuntu ojela usisi umkhulu. Usebenza nobani? Sicela uvale masokuqedile. Yethu yazi? Ngibukeka njengoba ngikhuluma imalaxis. Ungaphindi uvulela yazi? Mabuka mina phela. Ngithini? Ungaphindi uvulela. Ngiyakukhuza namhlanje kokuqala. Angizokukhuza kaningi yazi? Ngoba ayikho into eyicalo yenziwe. Vala abafu. Qoqa impahla niye ekhaya. Umuntu ogcina lobu umgunda namhlanje. Ubonakele manje yazi? Insizwa lezi ngicabanga ukuthi ngizibhanga kanye nalezi zamanje. Yaphila abafundi. Yaphila. Kamalami ngifele emkhulu bafundi. Ngikhathele hadi. Ngikhathile la Uyabaleka lo. Ngoba ngize kuwena la wena ngiyakwazi yo. Angithi yena lokho namabhayisikili. Uyafike uyingane. Oh. Bafowena wala ngakithi angithi? Cha. Awuyena wala ngakithi. Na uphuma ngaphandle. Uma kuliphi izwe lapho? Malawi. Bafowethu sekuphethiwe. Cabani vele uyangazi. Bafowethu sekuphethiwe bafowethu. Hayi kabi. Akekho umuntu ozolwa, akekho umuntu ozoshaya omunye. Kodwa sizocela bafuna ngoba okwamanje sidila nalabo abagundayo. Sizoqhubeka namhlanje nenze nikwenzayo. Niqede bafowethu bese siyavalana. Asisavuli. Bafowethu sohamba nizophanta kwenye indawo
osibuyeleni emakhaya. Akekho umuntu ozoshaya omunye kuphela ukukhuluma. O-president benu banihlupha siyazi. So kunzima le mpilo inzima la. Kuba ngingona mangabe ngalo. Ngoba ngeke usukele uzodayisa nje ukudayisa. Ngoba nawe lo lutho uphile. Nathi bafowethu silinda. Kunzima bafowethu. Kunzima bafowethu. Le nsizwa le nitshele mangabe ufika. Ngoba nami ngingikhandela amabhayisikili ngani. Akukho kule ngizokulwa nani. Bafowethu angili. Ngiyacela nje bafowethu niqhubeke bese mantambama nisale senivala. Ngoba nina bethi sizonivalisa nalabo bamakhawashi. Bafika bethi sizonitshela lokho niyamazivale bamakhawashi. Niyava. Ngoba nabo nikhona nesinsizwa. Senzwini bafowethu. Sekuyaphetha bafowethu. Kuhle bafowethu. Leyampi elapha emazweni enixoshaba bafowethu lweni. Lizoyiwina. Nina nabakithi nangokwesikhumba nangokwegazi. Kodwa amanye into esingayifuni kunini ubugwala. Ngoba izwe maliphethwa amagwala liba ntekenteke. Liba namaxoxo. Hambani bafowethu noyilwa la. Nibuye nisivakashele lo 2 days 3 months ibe nibuyele ekhaya senilwile seniwinile. Kubhlungu kuthina sonke bafowethu. Asilweni bafowethu sisonke. Siyabonga bafowethu niphila. Siyabonga bafowethu. Ngibonga. Sanibonani bafowethu. Angibongi neze. Hayi bafowethu ngiyibambe ngedwa impi Harding. Abantu besilisa bakhona eSouth Coast. Kodwa samadoda sibambalo. Isazophinda ikhulumise futhi yona le ngisho. Angazi noma ngizoyibiza ngobudoda lento le ngiyenza la noma ngizoyibiza ngani kodwa impi ngiyakwazi ukuyibamba ngedwa futhi ngiyibambile. Okungangiphathi kahle ukuthi uma ngaba uzofica amakorekwere uthi ahambe ebese futhi ephinda eyolandwa abantu bakithi bathi abazongena. Uma soyakubona mina indoda ngiyayiqonda maso uyakubona uthi uthangene ngaliphi izwe akanalo izwe futhi ngeke umuntu abe nalo izwe kumina. Namanje oba ngikhuluma la kwivideo la kuma comment kulaba bazongena kuma comment ngizophinde ngikusho lokho. Ungaphawula noma yini usho noma yini kodwa ngeke uyisho live. Into ebhedaka kumina ngeke uzuyisho live. La efonini ungakhuluma noma beyini. Ukuya nokubuya futhi ngingakuginqa mina. So iloko engikhulumayo laba futhi Harding. Kusasenzima kakhulu. Ngiyathemba ukuthi kuma video nizobona nani bafowethu kodwa kona kusasenzima kodwa le izonqotshwa impi. Ake ngiphinde ngize la. Njengoba bafowethu kuzinsuku zephasika. Izophinde futhi ube yinsuku kaDisemba. Ngiyacela bafowethu lo mshikashike soqalile eSouth Coast yonke singaphela amandla. Jesinta phakela umthakathi ngizwe umculo lakho ngibala zonke inhlangano ehambisana nawo Jesinta nabantu abahambisana no Jesinta nomphakathi ohambisana no Jesinta phinde ngiyibale nathi esihambisana nayo. Asisukumeni bafowethu into engiyibonayo liyahambiswa. Yabona siyopapa malate lezi impi ekuthiwa ezangu 49 o 76 o 94 o bani zenzeka manje khona umlungu akwangitshena nomuntu akwangitshena uthi contact i-cold door manje la ngasebenzi khona isibhamu kodwa kusebenza ukwenza kuphela. Sibhekene naleyo nkinga ke manje sizophapha malate. Izolo kungithola ikhole eqhamuka komunye odadewethu uthi kunosisi Thuzinhle useThekwini usebenzela ePoint la afika athathe khona amakorekwere ama Nigerians namaKongo nabaseKongo lapha noma lawo aye nabo ngaphakathi edrobheni ummeli usebenzisana neNdiya elithize elisePhoenix nalo liummeli. Lo sisi ufike anonusele izingane zamantombazane ezifundayo komaresi kuphi nasemalokishini afika inika u500 noma 1000 ebese eya nayo ePoint iphethe ID afike ePoint athathe lelo kwerekwere lithiwe selimkhokhela imali engazi ukuthi imalini yena ingane inika u500 noma 1000 afika athathe lelo kwerekwere nalengane le kube sekube khona into abayenzayo asiyazi ukuthi yini kodwa le nto iyalivumela ikwerekwere ukuthi libe la le nto abayenzayo ikwerekwere noma lingaficwa kuphi ngizothi mhlambe uyalishadisa naye ingane kodwa ikhona into abona abayenzayo le nto bafowethu yekeni ngeke isebenze. Umuntu ongayena wale South Africa akahambe manje whether amaphepha unawo noma akanawo akahambe futhi uhulumeni akasenzele izinto zibe lula. Indaba yokuba nevisa nokuvuselela ivisa into ethinta ivisa akeke kube nzima nje ma wangaphandle ukuthi lonto le ibe khona noma kuweni ivuseleleka akeke kube nzima. Hayi lento le yonke 2% siyayicelela bafowethu liyahambiswa. South Coast zinsizwa
sukumani bafethu liyahamba izwe. South Africa sukumani. Ngezwe lilodwa bafethu ithi uZulu kawuhlangana. Nibonile ukuthi kwela kaXhosa senzeni lapha sifica amaXhosa, safica amabhaca, safica amahahabe, safica amampondo. Bekhona nabafethu bade ba amakhalathi lapha. Ngabona ukuthi hayi nabo sebekhathele. Nibonile bafethu eIslandani. Kubi bafethu. Sikhathele sebesimla. Into embi lento ikhulunywa abantu abaphansi kwi-ground floor. Labantu abalapha kwi-ground floor ebayithina abazwakali ngoba laba abaphezulu abakhuluma. So angeke ngithi khona indlela yokuthi bezwe kodwa kona lokho kuncane sikwenzayo. Ngicabanga ukuthi bazokubona babe nabo nembeza ngoba wonke umuntu unawo nembeza. Wonke umuntu mangabe sese-toilet eyedwa kukhona ukukhuluma yedwa ngoba le mali abayidlayo angazi noma abadeli ngoba njengamanje nje awukwazi ukuthi ungafica point ukudayisiswa ingane ngenkani komzimba. Iphuma ize emaphoyiseni ithi ngilekeleleni ngaphakathi ngilaliswa nendoda ngenkani sengikhathele. Athi amaphoyisa hayi lo unamanga ubaleka nemali yeclient. Bafowethu kunzima. Nawo amaphoyisa abafowethu awumphakathi ngoba mase seyigumlile uniform. Uba umfowethu uba semphakathini. Uma ngabe segqoka uniform bayiphoyisa abafowethu anike nivukele wona embeza. Angisho ukuthi ngithini kodwa vukelani wona embeza bafowethu. Ikwerekwere lo makhelwane wakho eliseduze kwakho elidayisela phambi kwakho lixosha. Harding South Coast siyabaxosha. Leli sonto lephasika lonke kuyoze kushaya uJune July. Kuyoze kubizwe imashi yaseGoli. eHarding nabafethu angifuni lutho. Mina ngingedwa eHarding ngoba into engiyibonile indaba yale South Coast ngizoyilwa ngedwa. Kodwa ngimfuna umuntu ozongena kuma comment athi ngicela uze nangasekhaya. Kodwa yena engazange yezele eHarding isobamba impi. La eHarding kusukela namhlanje ngikhona mina eHarding every day. Angilifuni ikwerekwere eHarding. Angimfuni umuntu okufika eHarding. Okay, siqala ngalaba bamatende abavula amatende abagunda abantu. Sizolandela ngalaba bamasaluni abanamasaluni ngaphakathi. Lawo masaluni wonke awa-own abantu bale South Africa kusebenze futhi abantu bale South Africa. Namatende le ndawo amasipala abanikeza ama-permit ukuthi abasebenzele kuzona abantu bokufika. Lezo ndawo zizosetshenzwa abantu bala ke kule game. Ukuthi i-permit unawo noma akanawo uzosetshenzwa abantu bala. Ngoba asimazi ukuthi i-permit uyithola ngaliphi, uyithola kanjani kodwa wala bengenayo i-permit. Masisusa itende kungena umuntu wala. Uma ngabe sikhipha wena kwerekwere ozolalela la kuleyo saluni osebenzela kuyona noma iyiphi indawo osebenzela kuyona kuzongena umuntu wala ozosebenza ozokwenza lo msebenzi. Akazi ungena futhi ngaphansi kwakho uzongena imele. Sizongena kumasaluni njengoba manje siqale ngamatende siya kumasaluni. Masisuka kumasaluni amakhawashi siyawangena wonke. Amakhawashi mina ngikubonile aphethwe amakwerekwere. Mina mfethu ngeHarding nge-South Coast nge-South Africa noma nganqoma ikhanda akunandaba. Kodwa insizwa ziyofika zilimba ithuna. Uma zilimba ziyosho ukuthi azimba ithuna lomfazi, zimba ithuna lensizwa, zimba ithuna lendoda. Iyona into engiyithanda ngeinsizwa. Insizwa ziyolimba ngelimbiwa abafazi. Mazilimba zishaya iphik phansi ziyosho ukuthi namhlanje sitshala iqhawe elase South Africa. Okobe kuyimini. Mina ukuthi ungibulala kusho lutho. Kodwa ikwerekwere la lizohamba. La eHarding kunabafowethu abaqasha abantu abantu bangaphandle baqasha abantu bale South Africa barana ama-tavern nendawo zotshwala nendawo zokujabula nge-hour bababhalela u5 rand nge-hour. Labantu umuntu osebenza 8 hours shuthi ngosuku olu 40 rand. Ukugibela usuke ekhaya uza la eHarding ukuza esingini u30 rand noma u40 rand. Kusho ukuthi lo muntu usebenzelana. Bafowethu ake sibe nonembeza. Ubuntu akukho khona ubuntu bafowethu ngoba ngiyabona ukuthi wonke umuntu ola uphila le South Africa yena masenemali akanendaba nomunye umuntu. Khumbula izingane ezidlala nengane yakwakho zingafuni ukugoduka. Akukhona ukuthi ayifuni ukugoduka ngoba ilambile. Ziyazi ukuthi ekhaya emabhodweni kukhona amanzi ukudla kuko. Lezo ngane iphakela. So nawe ke njengoba ulwa la South Africa njengoba ngilwa mina angilweli izingane zakithi engilamana nazo ngilwela wonke umuntu wale South Africa. Ngoba umuntu wale South Africa wakithi udadewethu umfowethu uma wami ubaba wami ugogo omkhulu. Asisukumeni bafowethu hlangana Zulu. Sisonke abafowethu. Bafowethu asingakhohlwa asingawudlela umasipala waseHarding umona. Baklinile bafowethu eHarding, liclean eHarding sekusele ukuthi imigwaqo no pavement bayalungiswa. Wonke umuntu uyabona namapipe amanzi netamkoko. Kusele lokho kodwa ama container lawa ngase Home Affairs susiwe. Yonke lonto le susiwe okukhomba ukuthi umasipala
mawubonisa into obukade ungayinakile uyasukuma same time. So siyabonga kakhulu kumasipala waseHarding, siyabonga kwimeya, siyabonga kubona bonke nje abantu abagade idolobha lethu iHarding esithandayo. Siyabonga.